Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuthi umntwana kaNkulunkulu yona iphi indlela ekumele uphile ngayo ngobungcwele nangokulungiswa okukuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanofakazi uNkulunkulu esekunikezile ufakazi egameni lenkosi uJesu Kristu ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuphenduka. uNkulunkulu evumile wakunika isibindi ukuba ubudlulise ubufakazi kithi sobudlulisele kubanye abazalwane. Imininingwane esokuxhumana kuyona ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele, ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini umoya ongcwele njengayo yonke imfundiso esishunyayezwa khona sifundiswa yona kufakazelwa umoya ongcwele kuwo wonke amabandla kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela kwinhlanzeko nokulungiswa obukuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke abantu obathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ashunyayezwa yona nafundiswa yona. Ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda simbonge Baba wethu osezulwini ukuba usipha amandla okuvuka namhlanje ekuseni nokuthi izwi lakhe eliyimbewu lingene ngaphakathi kithi likhazimulise uJesu Kristu yena oyindlela neqiniso nokuphila. Ake sigobise amakhanda sikhuleke egameni lenkosi uJesu Kristu. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho Nkosi Jesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi yamakhosi. Amen. Siyabingelela nonke balaleli kuzo zonke izindawo nikuzo. Yamukelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngezwi umoya ongcwele ekhazimulisa kule ndawo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ongumsindisi wezimpilo zethu. Siyanibingelela kuzo zonke indawo nikuzona. Bazalwane, thathana amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yokungcwele egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Anibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Silokhu sithule bona ubufakazi ngawe imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele bona namhlanje ekuseni ukuthi sikwazi ukuthi sibuye siphinde sime phambi kwenu senze umsebenzi kaNkulunkulu ngokwemvume yakhe. Kungekhona ukuhlakanipha kwethu nokwazi kwethu, kepha kungumusa wakhe asabele wona ukuba siyenze lenkonzo yokushumayela ivangeli lokuphenduka. Abanye bayazibuza ukuthi awukhathali yini ukushumayela into eyodwa njalo. Awukazi umbuzo umfundisi wakho lo shumayela ngemali nangamanzi
ukuthi akakhathali ngokushumayela ngamanzi. Amen. Amen. Manje ke mina ngikhathali ukushumayela leli vangeli lokuphenduka njengaye uNoah nabaprofeti kanye nabapostoli bakaNkulunkulu abangcwele abashumayela ivangeli lokubuyisana noNkulunkulu nelokuphenduka kwaze kwaba ukuthi inyama ihlukane nomphefumulo, bahamba bayophumula bayolala, sebelindele usuku lapho khona beyovuswa khona kuzwane ukukhala icilongo, inkosi uJesu isibuya nomkhosi wasezulwini izokwahlulela umhlaba, iqoqe isibuya sayo, bese kuthi wonke amakhoba aphoswe emlilweni. So sonke sike engcupheni yokuphoswa emlilweni uma singagcini lokho okuyintando kaNkulunkulu nalokho esikunikiwe ukuba sikwenze ukuze sigcwalise lokhu okuyintando kaNkulunkulu. Intshisekelo kaNkulunkulu ke engidlile nengidlayo ukuthi ngime phambi kwenu ngishumayele leli vangeli, hayi ukuthi mhlambe khona esinye isizathu. Ngaphambilini ngangizibuka ngathi kuzoba khona indle enkulu, kube khona ibandla, but uNkulunkulu akacabangi njengami. Mina umcabango wami leyo ukuthi lo uNkulunkulu efuna ngishumayele sho ukuthi ufune ngihola abantu kube khona indlu. Kade ke sasikhuluma nabanye abafowethu sake Cape Town bekhuluma ukucabanga kwabo, bathi nganginayo lento ukuthi uma uNkulunkulu kuyintando yakhe kuzokwenzeka, because mina ngabona ukuthi ngokuba vele kwa internet ababaningi abadobi abathunywe uJesu Kristu. Brother Samuel uphathele uthawu esihlabeni, ababaningi abathunyiwe ngokweqiniso. So yabo ngase ngithi mina ke iyona ndlela le uNkulunkulu azosebenza ngayo kimi, esebenza ukubuyisela abantu bakhe, ngokuba vele abantu manje bagcwele kwi-internet. Amen. Babhizi laphayana baya browser, ogogo baya browser, TikTok no YouTube, amakhehla aya browser. Intsha ke sekukubo kwa-internet, sekusekhaya abasangqongqozi ngisho ungqongqoza, sebevele baphoseke, bange bavuka khona, bange balala khona kwi-internet. Ngisho amakholwa amaningi, abazalwane abaningi mathi mebechaza bathi bengizibrawuzela nje kwa-internet ngilokhu ngifuna izwi, ngaze ngahlangana nezwilenkosi Ujesu Kristu. Ngabe use-Eastern Cape, ngabe use-Mpumalanga, ngabe use-Pretoria, ngabe use-Vryheid, ngabe use-Pietermaritzburg, noma ngabe use-UK, noma ngabe use-Melika, noma ngabe waseZimbabwe. Khona omunye futhi esimtholile wase-Mamelodi, kepha nalo waseZimbabwe nase-UK, khona lo waseZimbabwe nawe uhlale UK. Omunye futhi yayizwa indaba, uphinde futhi naye wahlangana nentshumayelo, wayithanda intshumayelo kaJesu Kristu, akuyona yethu. Thina sinikwe izwi, siyalithanda leli zwi silishumayelayo. Siyambonga futhi uNkulunkulu ngokuthi asenzele umusa ukuba silamukele leli vangeli, ngokuba alamukeleki. Baningi abakholwayo kepha balifunde leli vangeli, balifuna ngale ndlela abafundisi babo, kepha ngokwembhalo cha abalifuni. Bajabuliswa ukuthi abafundisi babo bathini. Baningi abaprofeti bamanga njengoba uJesu wakubalula lokho, nabapostoli futhi bagcizelela kulokho. Baningi abafundisi bamanga abahamba le ndlela le bezenza abadobi. So bagcwele kuyona ke internet, ubone odadewethu no bhuti no mama nomkhulu abantu abadala behlezi kwa internet, ingokuba babanjwe lo moya wamanga. So ngithunywe khona ke kwa internet njengoba ungibona la ka YouTube ukuthi ngizoshiya lo myalezo lo. Leli vangeli leli elishumayelayo licasula abantu abakele esikoleni ukufundisa, because abanayo icourage, ngesizulu bathi sibindi.
lokuthi bashumayele iqiniso ngalolu hlobo. Bayambula, bayembesa, bajikela ezintaba, bangena ezintangeni bayaphuma. Wena wabona umuntu ongazazi beza ngokuthule nokuhlakanipha kwasemhlabeni, kepha kunanzuzo la emngcweleni. So mina umsebenzi wami ukuthi ngizonitshela ukuthi buyelani kuNkulunkulu, buyelani kuJesu Kristu ngezinhliziyo zenu, nizobambelela ezwini lokuphila okuphakade, nizobambelela ezwini lokuthula. Asikhethi bala la muntu noma ngabe umnyama, umhlophe, umuhle, umubi, uyazithanda, uzithandi. Sifuna ukuthi uthande uNkulunkulu ukuze uzofunda uthando leqiniso, hayi lo lwazi emhlabeni. Kunezinto ezingihluphayo ngaphakathi, but lezo zinto ezenyama ukuba uSathane ufuna ukufaka ubuyaluyalo engqondweni yami ngabantu esihamba nabo. Kepha ngokuba uJesu unginikile umoya wokuqonda ukuthi noma sihamba le ndlela, mina nginokuqonda, nginokwazi izimfihlakalo. Kepha umyalelo engunikiwe ukuthi kufanele ngigcwalise uthando. So ngalesikhathi sihamba le ndlela, uSathane uyakufaka ukuthi kube khona ungabaza. Kepha uNkulunkulu uthi uma ungabaza ngeke uthole lutho kuyena. So lawo mazwi ayangisekela ukuthi ekuhambeni kwami ngiqaphele ukuhamba kwami njengomuntu abantu abamlalelayo eshumayela nabanye ababukela kuyena bengangenzi uNkulunkulu wabo, but ngokwenkambo, ngokuba kuthiwa siyisibani. Somo uyisibani, kunabantu kumele ubakhanyisele. Angishumayeleli ukuthi abantu bachazwe. Mina ngilona ichama, ngizamile ukuba ichama, kusebenzi ugcwalisa izinkanuko zenyama. Ngisaphila enyameni bengifuna ukuba ichama, nami ngibrush ikhanda, ngifuna inwele zami zicwebezele, ngifuna ukusika inwele zami langaphambili onqenqemeni ukuze ziqonde. Abathi-ke ngesizulu amagcokama, laba bagqoka Brentwood namakhavela acwebezelayo, bafaka oqobo, bafaka abazokusamhlophe, bahambe bacothoze, bafuna ukuzibheka bebehamba, bazibiza ngamajongo. Asike sibuyisele amajongo kaJesu Kristu manje. Niyaye ukuzithanda nina kakhulu ukuba iBhayibheli liyachaza ukuthi ezikhathini zokugcina lapha kwincwadi yesibili kaTimoteyu sahluko 3 from verse 1 ikhuluma ngakho ukuzithanda kakhulu kwabantu. Abafana bagqoka kanjalo, laba abangapha bakuthiwa abangapha, angithi abangapha onongoma, oshowe, ike empangeni, ike fryhead, ugcwele amagcokama. So umoya amagcokama usuwodwa ke manje laba abamaskandi abaningi. Bese kuzoba khona laba abaqhamuka emakhaya abathatha lo moya wasebelika ukufuna ukuba amanika, bagqoka amaskini jean, bastepise iblue elingahlala endaweni yalo, bese vakaloko aveze ianda noma aveze itrunk. Lokho kungamanyala, kuyanyenyisa ukuthi uzothi umfana ophelele uthatha iblue ulibeke ezantsi kwesinye, unengqondo ephelele, kepha ugqoka ngendlela engaphelele. Jesus. Amen. Owesifazane naye ngapha uyakhunyulwa, oNicki Minaj noBeyonce bayanikhumula ngomoya kaJezebeli. Aniboni niloko nithi hayi fashion ingqephu noma senihamba nqunu lemgaqweni nenza uheko olwande phakathi kwabantu. Haleluya. Nangapha uthola wobani labantu abayizitabane badlala ku TV, bayabashintsha abantu besilisa babenza osisi. Abafana sebeweak, baya iziyoyoyo, bazitshela ukuthi ke basezintweni ngokuba bazenza abantu besifazane into abangeyona. Nangapha besifazane babhizi babuka izinhlelo za TV nopopayi, ngoba iqala lento bese bancane izikhule nabo aba-understand. Ngoba namanje ukhuluma nabo aba-understand. Haleluya. Umoya konke lokho. Ngeke wabone inja yesilisa igibela inja yesilisa zenza ucansi, soze. Ngeke wabona iqhuthe ligibela elinye iqhuthe zenza ucansi, izinkukhu, soze zobulili obufanayo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamakha umuntu ngomfanekiso wakhe.
wasinika ama-senses okwazi ukwahlukanisa okubi nokuhle, kepha umuntu wakhetha okungalungile. Ingakho ke incwadi yamaRoma sahluko 1 from verse 19 ikhuluma from 19 to 32. Ikhuluma ngokuthi abantu uNkulunkulu wabenzela umusa, wabakhombisa konke, wabanika konke, kepha abantu baphuma endleleni yokulunga, bahamba indlela yabo, bazifunela izinkanuko zabo. Thina abantu sizifunela izinkanuko zethu, isona sono kuphela esibamba umuntu leso emhlabeni. Uma ngasubuza ukuthi yini ebamba umuntu emhlabeni? Inkanuko. Inkanuko ebambile. Yabona ngintshela izincwadi angakosho ukuthi akaye kuzona, nawe ufike uyifike into engishoyo. Lithi iBhayibheli inkanuko itholakala kanjani na? Itholakala lapha kwincwadi kaJakobe esahluko 1 from verse 13 ukuthi nje umuntu ungena kanjani ekulingweni. So awunaki ukuthi uNkulunkulu okufake isono, no. uNkulunkulu unike umyalelo ophilileyo, wena wakhetha umyalelo ofileyo. So nina bantu nithanda ukugcwalisa izinkanuko. Singena kanjani isono? Ithi incwadi kaGenesis, uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamnika imiyalelo esembekile ensimini. Kepha ke uSathane wafika kowesifazane wamkhohlisa, sangena isono. So umuntu uma esonweni ngabe uya ngentando kaNkulunkulu na? Ithi incwadi kaJakobe sahluko, right, uzotatazela uzokhathala mfana kimi. Sahluko 1 from verse 13 sibheke ukuthi inkanuko igcwaliseka kanjani. Umuntu oyengwayo makangasho ukuthi ngiyengwa nguNkulunkulu. So isono siyakuyenga, inkanuko iyakuyenga. Ngokuba uNkulunkulu akayengwa, ngoba uNkulunkulu ayinawo amandla inkanuko kuNkulunkulu. So sinenkanuko yokulamba, inkanuko yendlala. Khona abantu abadla ngendlela yobona uyahala, hayi ngoba edla ngoba nake edinga ukudla, ubuswa isisu. Khona abantu ababuswa inkanuko yemali, unomona nemali wenza noma ngabe yini ukuthi abe nemali. Ngoba yini? Ubuswa umoya womona. Angaqamba amanga ukuze athole imali, angabulala ukuze athole inkanuko embambile. Angadayisa ngomzimba wakhe ukuze athole imali, angabulala ingane yakhe athwale ngayo ukuze athole imali. Angantshontsha ngisho kubo agcwalise inkanuko yakhe ngenxa yothando lwemali. Bese kuzoba khona izinkanuko zokuthanda ukubukwa, onontanda bukwa, bathanda ukugqoka. Kulo moya wenkanuko ukuthi ufuna ukupenda izinwele noma yonke into eyifashion efikayo ufuna ukuyenza. Ubanjwe lo moya wenkanuko, ufuna ukupenda izinwele, ufuna ukudweba yonke into eyenzakalayo ekhanda lakho, ufuna ukudweba ama-tattoo, ufuna ukufaka izimpahla ezibizayo noma ngabe kuthi uhola u200 ngesonto kepha ufuna ukufaka iskipa sika 2000 rand. Ukuba kuyenzeka mesikhona esifake uyosithenga ukuze ube naso, ngokuba ufuna ukubonakala ngaleyo ndlela obanjwe inkanuko ngayo. Ezo lonto leyo. Haleluya. Bese kuzoba khona inkanuko yophuzo oludakayo, uthando lwenkanuko lophuzo oludakayo. Engathi ungazizwa ungewena, awuyazonda uma uwena. Engathi ungase simweni esithize esodidisa ingqondo yakho, uzizwe ngazi ukuthi iyona ndlela efanele ube yiyo. Ukuba kwakufanele ube uyisidakwa, wawuzozala uyisidakwa. Kepha ke wazalela ukuthi ube nengqondo uqonde, wazi ukuthi uphuzo onjengewayini olukujabulisa inhliziyo, not ukuthi udakwe bese ulahlekelwe ukuqonda bese kungena ukuhuheka, uyengwe ucansi, uyengwe indlwabu, okuhekweni kwakho. Bese kuzoba khona inkanuko nokuyengwa kokuhala ngokocansi. So leyo nkanuko leyo yenza ukuthi umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane nosike sinje wesilisa angahamba geze kusena avuka emall noma edolobheni, ahambe ayele ukuyoshela wonke amantombazana adlulayo eloko ecela ama numbers, abuye ahlale lehleli khona bebe ntombazane uyayilandela, akasebenzi. Oh Jesus. Akana ngisho imali yokufaka idatha, ucela ukuconnectiswa kuma hotspot ukuze akhethe nalezi ngane afuna ukuhlangana nazo.
Bese kumele ayohlangana uholwa umoya wocansi ufuna nje ukulala nazo zonke lezi ngane. Uthi bese ufuna ukuhlangana nazo lezi ngane ahambe loke enza amazaba nezistory aboleka imali ukuze ayohlangana umuntu wesifazane noma amlando ukuze azolala naye. Akana usho umbhede noma umbhede wakhe akafuni usho akakwazi ukumngenisa kubo uyomcelela kamngani wakhe. Inkanuko leyo yokuthanda ucansi. Nowesifazane obanjwe inkanuko ke uhamba ayemona geza gqoka isiketi esincane udayisa ngomzimba wakhe loku ehamba lapha epetuza etshikizisa isinqa ukuze abafana bambone. Futhi akabameli noma ibapha abafana ufuna labamba ngezimoto abazomnika ulift uyangalaphi ashengathi akafuni bese bemtshela athi hayi ngiyangapha ngasekhaya bese ngaphakathi emotweni usebona ukuthi lesihlalo esingapha ka left ahleli kusona esakhe sifanele yena usezoqhomela lo mfana ukuze ke athole ulift wamahala noma ngabe emsebenzini noma ngabe esikoleni noma ngabe nje ufuna ukuzula kanti understand kulo mfana nawe ubulawa umoya wenkanuko yocansi ufuna ukulala futhi obuhleli la uyiveseli nje lihlobisile la bese usuke uzophinda engelene ingiveseli. Bathi nizitshela ukuthi nihlakaniphile nizitshela ukuthi niyazi nibulawa izinkanuko inkanuko nangapha owesilisa ubuka omunye wesilisa ubona isifazane kuyena inkanuko le because engqondweni yakho ubona yonke into njengoba injalo kepha imizwa yakho iyakhohlisa ukuba akekho ngazibona isibukweni ukuthi uyini mezibuka kepha ke umoya wokuthi wena ukwazi ukuma kulesisekelo soyinto yiyona awunawo ingakho ke ugcina sobona umunye umfana ngathi intombazane ufuna ukumdunusisisa ufuna ukumkhotha ingakho ufuna ukususa ubulili bakho uzenze into ngeyona angeke uze uzale. Amen. Awunayo indawo yokuzala. Yes Lord. Ngisho ngahamba osika isitho sakho sangasese akhombe akho sibeletho lehlala khona amaqanda angeke uzuye ngisho esikhathini. No. Uyohlezi uyindoda enesilive esiqinile esimile intshebe. Ngisho ngadla ama chemicals azoyishisa intshebe ngaphakathi udla ama chemicals azokwenza ukuthi kumile amabele kepha ngeke uzuye esikhathini. Sandla iqinile. Hallelujah. Amadola akhe asaloku eqinile mohleli phansi ayashwabana zabe mhlophe izithende zakho nazo sandla kwezilondo isho izinzwane zakho nezinyawo zakho ziqinile. Usayindoda ngisho ubambiswa kwendoda yabona emelika khona okunye kuthiwa ngi-transgender kwadlela i-basketball amantombazane kuyawalimaza ukuba indoda okwazi ungathatha umuntu wesifazane uthi ugijima namadoda noma akayosha isibhakela namadoda awukwazi ukuthatha umuntu wesifazane umuntu esindoda uyishintshe uthi ayiyodlala imidlalo yamantombazane ukhohlakala lokho ukhasa semenya uthi uyindoda kepha ugijima namantombazane ngapha ushathe nomuntu wesifazane kepha umuntu wesifazane kepha uzibiza ngendoda kepha ugijima nabantu besifazane bese bethi bayahlola bathi hayi tholakala ukuthi ke unamasende ngaphakathi ayikho lonto le uNkulunkulu yonke into uyibekiwe sobala uma ubuka ukhasa semenya akuveli masende megijima. Abanye bathi hayi unetshotsholozi ngapha unenkomo angaze ngibone lonto uNkulunkulu akaze nje azayidale lonto phela. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zenhliziyo zabo. Manje ke ithi incwadi mase kungena isono umuntu bese uhekele esonweni uyazingelela ngokuthanda kwakhe. Yabona into iyona noma ngabe uyisigebengu noma ngabe uyisifebe noma akekho umuntu wakuphoqa ukuthi ube yisifebe. No. Akekho umuntu wakuphoqa ukuthi ube isidakwa. Akekho umuntu wakuphoqa ukuthi ubheme ugwayi. Akekho futhi umuntu wakuphoqa ukuthi ube umthakathi. Akekho umuntu wakuphoqa ukuthi ube isifebe uphinge. Akekho umuntu wakuphoqa ukuthi uqamba amanga. Amen. Akekho umuntu wakuphoqa ukuthi ube isitabane. Bathi konke okukamoya. Yes Lord. Yes Lord. Lo moya wena uyawuthanda mase ungene kona. Akekho umuntu wakuphoqa ukuthi wena uthande umsweko namaperfume abizayo. No. Akekho umuntu wakuphoqa ukuthi wena wenze izinwele. Udlala abantu bethetha umuhle uma ufuna ukuzenzile izinwele. Noma ke ungaphendanga ubuso noma ungalifaka ibhluka ubuke kwintombazane. Yabo nje uma uhamba lemgaqweni izwe libolile ligcwele ubufebe. Kusukela kwabesilisa kuza kwabesifazane kusukela ezinganeni ukuya kubantu abadala ubufebe bodwa
neziphingi. Mawuphuma nje uhambe emall. Uphuma uhambe eBhishi. Ufika ubufebe nobuphingi kusuka nenganeni encane ukuze kuyophuma kumuntu omdala. Ngokuba yini? Lo umoya lo. Enuvumele ukuba nimbone umphakathi eniphela kuona ukuthi hayi ayikho inkinga. Bese zakayini. Lo moya bekuyihlazi ukuthi umuntu wesifazana agqoke ibhluwe ngaphambilini. Manje ufika umuntu wesifazana ehamba ngephenti noma ngetight emall. Emdala. Ayisekho inkinga. Abasena amahloni. Umuntu wesifazane ubefihla umzimba wakhe ngisho egqoka angafuni ukubona ngisho umfowabo. But manje uhamba nqunu phambi komfowabo, nomfowabo uhamba nqunu phambi kwasisi wakhe, nomfowabo usesitabane. Ubaba uyisitabane, indodana isitabane. Kepha uzalo lezingane, uyacabanga ukuthi lo moya uyinkinga kangakanani? Umoya wokuhekela esonweni, ubanje umoya wenkohliso, uzibone ukuthi uhlakaniphile wena. Uyacabanga una 55 years. Ulala nengane engangengane yakho ushiya unkosikazi wakho. Ngenxa ukuthi usowuthi ke hayi baba phela ngeke kadle imenu eyodwa njalo kufanele ashike kudle platini. Lokudle ngesikhathi uthi wena uyakhetha uqala ukukhetha wavuma ukuthi ukudla impilo yakho yonke uze ushone emgodini. Namhlanje yini eshintshile baba? Omunye wesifazane memexoxa abantu besifazane ngendlela abathaka ngayo. Khe ngiyamthanda nje noma thuya phansi ungenzela yonke into akayibambi nje imali. Hawu umthandela imali nje. Izinga lelo lokubumahosha. Mawuthanda ukuthi umuntu wesilisa unemoto noma umthandela ukuthi usebenza kahle noma ugqoka kahle noma umthandela ukuthi ke ukuse restaurant noma umthandela ukuthi ukuthengela i-airtime noma umthandela ukuthi ukwenza izinwele noma umthandela ukuthi ukuthengela izingubo zokugqoka uyahosha ngomzimba wakho ngokunikele umzimba wakho kumuntu ukuze ke wena uthole lokho okufunayo. Izinga lobufebe liphakeme nezinga futhi lokuphinga kubantu abadala abathengela izingane ezincane awusazondla izingane zakho sohlezi unezinkinga nesizathu sokungathengi izinto ezifanele ngoba yini uhamba uthenga umzimba ngaphandle ushiye ekhaya unkosikazi wakho. Amen. Abanye abafana abaphatha amakhadi abanye abafana bayizitabane ngoba naku ufuna ukulala naye. Ujabuliswa ukuthi ikade lihlala kuwena kepha bayagibela bakwenza intsha. Ukuba phela izinto ezikholana ngalolu hlobo nikholana ngazo nina abafana. Futhi ke izinja zesilisa zikazi zikholana nikhwelanisa nenza into eyisinengiso engamanyala phambi kwamehlo kaNkulunkulu. So ubhizi ulalo abanye abafana bakufaka ufa nayo yonke into abanye ukuthi ababanjwe ingculaza manje. Hawu imaba bangena ingculaza ezitabane hayi phela uhlelo abalala ngalo. Uhlelo abalala ngalo. Abanye sebephenduke omahosha ezidakamizweni abantu besifazane ukuthi nje uvula imilenze yakho ukuze bambhemise isidakamizwe esiwuhlobo elithize. Akuthathe umuntu bakho usathane akushiye uyigobolondo. Akukhulumi ngokuthi mina wena uyigobolondo wena kuzacile, ngikhuluma ngokuthi umphefumulo wakho awusekho sokudayisela usathane ngezinto ezijabulisa inyama lemhlabeni. Yebo vele izidakamizwa zokushaya umzimba. Yebo ucansi liza nezifo ezokushaya umzimba. Yebo utshwala buzokushaya umzimba. Ugwayi uzokushaya umzimba. Ubufebe buzokushaya umzimba. Ukuthanda imali izokushaya umzimba. Ukuthanda izingubo zokushaya umzimba. Ukubuye kwenza konke ukuze ube nemali, ukuze ube nalokho okufunayo. Ukuthanda ubucwebe zokushaya umzimba. Ukubulala, uchiche igazi, uqamekela abantu abangenacala uba ukhokhelwe imali ukuthi uchiche igazi, uzokushaya umzimba. Wesangoma, ubhula ngamathambo, ubiza yonke imimoya, uzokushaya umzimba kuba awusenabo ubuwena, awuzazi ukuthi ubani. Abanye abaningi bayahamba abazazi ukuthi bangobani. Mombuzo uthi ubani ukutshela igama nesibongo.
But akaqondi umbuzo ukuthi ukhuluma ngokuthi wena ubani wena. Hayi mina ngumZulu mina. Awuyeni umZulu wena. Ngokwesizwe yebo ubelonga ngaphansi kwesizwe samaZulu. Kunomuntu ofakiwe kuwena. uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. Emakhaleni akhe wayesephefumulela umphefumulo wokuphila. Amen. So kunomphefumulo wokuphila kwena kumele wazi ukuthi uqhamukapho kwabantu. But learned asenayo. Sibanjwe inkanuko. Inkanuko iyasibusa. Kakhulukazi ke ukuthi uzosebenzela ukuthi ube nedata ukuze ungene kwa TikTok. Uhlalele nje ubuka ama video abantu benza imsangano. Nawe lo moya uyangena ugcina sofuna ukuyenza imsangano. Amen. Lord Jesus. Sibuya khona. Yes, Lord. Hallelujah. Simlana nje sithula ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu empilweni zethu. Hallelujah. Instagram funa ukudayisa izikipa ama-brand sifuna ukuqala ama-brand sifuna ukuthi sibe ama-rap stars sibe osaziwayo sidanse senze so yonke lonto leyo sidlule kuyona. Abanye bashintsha ama-profile abo ko-Facebook just ukuyofeba nje. Oh my God. Hallelujah. Beyenga amantombazane ngemali baloko bepost imali. Bapost imali abantu besifazane ke ababulawa izinkanuko abahluphekile abaphuma kulezi ndawo ekuthiwa ama-informal settlement eMjondolo. Bayazithanda izinto ezibukhazikhazi. Umuntu uhamba yothenga ingubo encane noma ingubo ezombamba umzimba ukuze abonakale indlela akhiwe ngayo ukuze abafana bezosondela kuyena. So mebona umfana egqoke ikhavera noma iNike noma egqoke impahla nje ezifensi ubona ukuthi hayi lo mfana style noma lo mfana hayi unayo imali. Imali ayivezwa. Amen. Ugqoka kwakho. Kwabaningi abagqoke isithombe abangesona bagqoke isithombe. Bagqoke umfanekiso wezinto abafisa ukuba izona abazona. So labo bafana nezimpisi ezimbathe isikhumba semvu kepha ngaphakathi bagcwele ubumpisi. So asigwemeke ukuzama ukuzenza izinto engezona ngokuba lokho kulahlekisela wena ngobuwena nangoba uNkulunkulu ufuna ngabe kubuwena. Ubona abantu bezondana umzondela omunye ukuthi uyaphumelela ubona ukuthi ukuze angaphumeleli uvinjwe uyena lo ophumelelayo. Ukufisa izinto zabanye abantu inhliziyo yakhe ibe ngaphandle ungabi nakho ukuthula lokho kuwuphawu lokuthi ulahlekele ubuwena. Understand? So awunginike lencwadi yaJakobe before ngivale oba sengizovala. Incwadi ekaJakobe sahluko sokuqala iverse 18. Yes sir. Umuntu oyengwa makangasho ukuthi ngiyengwa nguNkulunkulu. So uma ke sowugcwele umcabango wesono ungathi uyengwa uNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu angeyengwe ngokubi. Ngokuba uNkulunkulu yena akasoze ayengwa into embi. Naye uqobe akayengi umuntu. Naye futhi ke uqobo uNkulunkulu akayengi khona ukuyenga khona ukulilinga. Isilingo yinto eqhamuka ungazelele. Ize izohlola ukholo lwakho nokuthi umiphi. Amen. Bese ukuyenga isimo esiza kamnandi. Siza kamnandi leso simo. Yabona umuntu oyisoka onezintombi eziningi. Ngokwesizulu bathi isoka bathi ngokwesingisi bathi isifebe. Amen. Lo muntu lowo lento ekuthiwa ukukhama fana ukuyenga. Ukukhama ukuyenga. So ikhama labantu abakhama izinyoka abayenga izinyoka lezi kuthiwa ama-cobra. Lezi nyoka lezi abaloku bezidlalisa bekwazi ukuzidlalisa bazenze zize zinyakazisa amakhanda ziyene ngakhona khona isandla zinyakaze zenza yonke into ngoba bayaziyenga banalowo moya ongafunakala uNkulunkulu wokuyenga. So khona abantu besilisa abanjalo abakwazi ukuyenga nabantu besifazana abanjalo abakwazi ukuyenga. Abesilisa ke bathubizwa ngokuthiwa amasoka kepha bona bangamayenga amantombazane. Bese kuzoba khona amayenga ndoda amantombazane aqokela nasebenzela imizimba yawo ukuthi ke
ibuko abantu besilisa ejimini uyakhona uyogqoka impahla encane eveza bonke ubuntu bakhe abafana basejim sebebheke yena owesilisa naye ugqoka isikhindi esincane nevest eliveze imbabo zakhe nesifuba sakhe ufuna ukubonakala ukuthi yena ufika kangakanani abantu besifazane abashadile abantu bazojima nabo abasejim sebekhamisene nomuntu wesilisa onezinyama ezinkulu oyisigora. Amen. So uyabona ukuthi kuyayengwana la ejimini nothi uyafika vele ejimini evirgin active uyabona ukuthi ugcwele uma ufele. Ngiyazijimela nami ngiya-exercise ngigqokile futhi ngendlela yokuthi ngikhava umzimba wami wonke but ubusa bufihleki. Uyasuka umlungu lapho uzothi hey avumuhle. Nami ngokukhulu ukujabula phela ngizongcoya ngithi ngiyabonga. Yabo. Emva kwalokho ngiqhubeke ngigime. Emva kwalokho bese ngiqedile ukugima usejabe nqina uphazamisa ungakwazi ukuthi ke siphume out uhlala kuphi yibuza imbuzo enjalo emncane singakwazi ukuphuma out sihambe siye restaurant. I would like to know you. Nawe phela ubombile umoya ukuthi hayi cha nami ngiyazibona ngiyichama. Noma ngabe kuthi ufihlile umzimba wakho khona abantu ababuka ubuso yabona khona besifazana abahle. So manje bese egqoke ngendlela vele ezovesa umzimba wakhe kuvele kubonakala ukuthi hayi yabona ke lo hayi ngiyabonga ngabe ngintombo engqondweni yakho uzitshela lokho. Hallelujah. Akumthatha umbeke eduze kwakho kuphinde kuqhamuka obunye futhi omuhle kunaye. Amahlaga wasekho kuyena lobuhle kade ukubona njalo ngesikhathi usabanjwe inkanuko yokufuna ukwenza naye ucansi ubumncoma njalo ukuthi muhle ubumncoma njalo umtshela nje athi wamthanda. Kepha manje ngenxa sokugcwalisekile ubufebe lenkanuko sekuvuleke esinye isikhala phela ngoba inkanuko vela isoze yagcwala. Yes Lord Jesus. Ithini incwadi? Kepha iloyo naloyo eyengwa ehuhwa ngezakhe izinkanuko. Bese iphinde igcwalisa lenye incwadi ama-Proverbs sahluko 27 ikhuluma ngeso nenhliziyo yomuntu engagcwali ekufana nesihoko ngoba nesihoko asigcwali. Uyothi ke mase unamuntu besifazane noma sewunalo ndoda sewubona abanye amadoda akukho ndaba zokuthuka kuqala ubudlelwane obuhlelekile solala mase sishadile no uzoyapi namhlanje hayi namhlanje ngizobe ngiseke kwiclub ethize no ungeza ngizobe ngihamba nabangani bami naso besikhona okay ngizobona khona isikhathi sini hayi zobe silapho so singahlangana e-restaurant othize ngesikhathi esiwukuthi inkanuko impilo yasezweni ngikhuluma ngezinto ebengiziphile eCape Town. Amen. Eclubini bengingabuthenga utshwala mina bekukancane ngithenga utshwala ngemali yami bengiphuza mahala ngoba kuthiwa kunetafula labantu abamodelayo abafana ama-celebrity babekelwe etafula ngoba thina si-attract abantu abafikile eclubini abantu abanormal thina siyabukeka thina sibade sakhiwa ngale ndlela yokuthi umuntu wesibuka kuthiwa you have a striking look. So besihlangene sibalingisa ama-models sigqoka nje ngendlela futhi obonayo ukuthi yabona sifuna vele ukuzobukwa. So ufika eclubini kunetafula lama-model igcwele ugolokho gcwele nonke efuna ukuyiphuza uphuza mahala akushelwana uyama nje umbuka umuntu wesifazane yabo uthi nawe mbuka usuke sowudansa naye edanseni kwakhe naye senishayisana ngey'fuba inkanuko ekuseni uvuka embhedeni ungakazi uzuplan uzolala kubona. Lord Jesus. Inkanuko itheni incwadi? Incwadi iZakha isahluko 27 verse 1 verse 18. Verse 18. Olonda. No, I'll start from verse 16. Omvimbela yena uvimbela umoya. Go ahead. Isandla sakhe sokunene sihlangana namafutha nje. Ubeka. Insimbi ilola insimbi. Insimbi ilola insimbi okusho ukuthi labo abahlakaniphileyo bayahlakaniphisana kakhulu. Nomuntu ubuso bomunye. So kanjalo ke umngani wakho uyakumqinisa ekuhlakanipheni. Olonda umkhiwane uyakudla izithelo zawo. Lowo londa impilo yakhe uyakuthola umvuzo eqineni. Nolinda inkosi yakhe. Nalowo linda uJesu Uyakudunyiswa. Uyakudunyiswa eqineni uzakukhazimuliswa. Qhubeka brother. Njengasemanzini ubuso. Ubhekana nobuso. So uma ukuthi unomngane olungile ufana nomuntu osibuka emanzini esibukwe noma usuku ubheka emanzini ubona ireflection. So nasekufeleni ke umoya njalo mobuka ubuka engazi ukuthi niyafana ngoba vele niyafana ngokwesenzo. So kunjalo ubufebe nje umuntu esuke ezibuka emanzini ebona ubuso nobuso.
umoya wenkanuko unjalo uyathandelana uyasondelana ngeke ubone umuntu ongcwele ehamba yohlala ejointini No. engcwele ngempela emesaba uNkulunkulu kepha umzenzisi uyakwazi ukuthi ayesontweni ayohlala lapha azakhale ngathi unomoya ingcwele bese emva kwalokho aphuma eklabhini aphuma bhema ugwayi aphuma ayofeka qhubeka Njengasemanzini ubuso bubhekana nobuso injalo inhliziyo yomuntu kumuntu. yezo lonto leyo inhliziyo yakho iveza lokho ongaphakathi kwena ngoba usuke wenza isenzo siveza ini inhliziyo yakho noma ukukhuluma ini kuveza inhliziyo yakho ingakho nje sethi akubona ungena emlomeni okubulala umuntu kephi lokho kuphuma ngaphakathi ukuba kuvela enhliziyweni enhliziyweni lapho khona bona khona ngempela umuntu wonke ukuthi ubani go ahead Indawo yabafileyo nokubhubha. so ishike iBhayibheli indawo yabafileyo isihogo Nokubhubha akusuthi. nokubhubha akugcwali Namehlo omuntu awasuthi. kanjalo ke namehlo enkanuko angeke asuthe ingakho uthi noma usunayo umuntu wesifazane ngeke uthi lo moya wenkanuko awuzange uzuboshwe ngisho usuke emshadweni ingakho uphume emshadweni uhambe uyolala ngaphandle uthenga umzimba noma ulale nomfana omncane umbize ngoBen 10 ngokuba iso nenhliziyo akugcwali futhi lo moya wenkanuko uboshiwe inkanuko iyisifo esimbi esalimaza uDavide ebona umuntu wesifazane enqunu egeza wayesethi akalandwe lokho kuvezwa ukuthi amandla omuntu obusaya ngenza noma ngabe yini oyithandayo kuba kuumuntu nje mhlawumbe ungagcina kunencwadi ekuthiwa incwadi kaSuzana incwadi yaSuzana kwakuyintombazane eyayithanda uNkulunkulu yakhuliswa ngothando likaNkulunkulu yayishadile kwakukhona abahluleli ababevamise ukufika ngakwakhe noma kwakhe bezodla kamnandi ngoba kwakwabantu ababebusa becebile so ngelinye ilanga uSuzana wenako ukuphuma yogeza ngaphansi kwesihlahla ngesikhathi sakusihlwa kanti namadoda ambonayo lamadoda abahluleli bakwaIsrael ayemabili so lamadoda ayenakho ukumbona uSuzana wayetshela izinceku zakhe ukuthi ke azimlethele into zokugeza mase zivala iminyango kanti kunabantu abahlezi ngaphansi kwesihlahla esithize bayambuka nje uSuzana egeza so emva kwalokho babengatshelani ukuthi nomunye ubulawa inkanuko yokufuna ukulala noSuzana kwathi ngelinye ilanga sekushaya isikhathi sokuthi bahambe bangabe bayahlukana kanti inhliziyo zabo zisele ngemuva uSuzana ngalosuku kumele ageze wathi ethumela izinceku zakhe ukuthi azihambe ziyomlethela amanzi zimlethele zonke into zokugeza bonke bahlukana bathi asambe solala bobabili kepha wabuya oyedwa wanomunye kanti azange amtshele ukuthi uzobuya babuya bathi ubuyiswe yini base bevuma isono sabo sokuthi nangu umuntu wesifazane okuyiyena ongimbambile ngenkanuko basebenza icebo ukuthi bangabenza kanjani umuntu wesifazane balale naye bemazi ukuthi ushadile banamandla okuba ngabahluleli bangabahluleli besikhuluma ngabahluleli abantu abangamajaji basebenza icebo bathi lo muntu wesifazane soya kuyena sifike sithi kuyena ke si vumele silale nawe ngokuba siyafa uthando lwakho lwenkanuko ngoba uma ungafuni sizokuqambela amanga ngoba sibabili bahamba ngokuthi bayakwazi umthetho ukuthi ke emlomeni wababili nabathathu ke igama liyakupheleliswa so fanele kube khona ufakazi ababili ukuthi wena uwethu ungenawo ufakazi abantu abawuthuba efakaza ngawe wena ufanele ukufa base beya kuSuzana bafike beza nalecebo lawo wayesethi kuSuzana ke anginawo amandla okuzulwela uma ngivumela nini ukuthi nenze lento kumina ngiyamthuka uNkulunkulu kepha kungcono ukwele ezandleni zikaNkulunkulu ngiwele ezandleni zenu ngokwaNkulunkulu nokuthi ngiwele ngiyakwesono emva kwalokho base bememeza ngisana noma memeza abona noma uSuzana base kuphuma izinceku ungathi wamemeza abona emva kwalokho base beqamba amanga bathi lo wesifazane simbambile nendoda indoda ibalekile isihlulile ngamandla kwase kuthi uSuzana kumele equlu icala mase lethwa bamlethe wembozile uSuzana ngoba kumele engabonakala madoda webulawa inkanuko ngoba efuna ukumbuka ngoba wayemuhle uSuzana amsusa isibhedo ebusweni bathi bafuna ukumahlulela kahle kwase kuthiwa ke achaze ukwenzakaleni basichaze isitori sabo ukuthi lo wesifazane simthole lapha elele nomuntu wesilisa lo muntu wesilisa usihlulile ngamandla wabaleka sithi sama ukumbamba so naye ubanjwe ephinga kwase kuthiwa ke kumele agxotshwe ngamatshe
esethatha kuthiwa ugxotshwa ngamatshe wakhala uSuzana kuNkulunkulu wakhuleka ukuthi uyayazi inhliziyo yami ukuthi imsulwa. Kwase qhamuka indoda ehlakaniphile ekuthiwa uDaniel umoya ingcwele wehlela kuyena. Wathi nina abantu niziwula. Nenza kanjani lento ukuthi nahlulele ngendlela engaqondile? Bathi bathuka bathi usho ukuthini? Wathi labantu labo abakhohlakele labantu abawu2 kumele babuzwe kahle hlele le ndaba qalwe phansi iqala liqulu. Likhona eBhayibhelini, leBhayibheli sinalo. Abavezele samukele. Lelo Bhayibheli lelo ngoba bezolibona no uliphakamise nje balibone eBhayibheli leli. Lona Bhayibheli lezincwadi zonke lesikhuluma ngazo. Uyithola incwadi kaSuzana. So mase buyela uDaniel lapho siyoqala phansi ukuthi amadoda wahlukaniswa. Omabili. Buzo nga1 sombuzo ukuthi kwenzekaleni bese bebizwa lamadoda kuthiwa hayi thatha yokuqala. Kuthiwe ndoda bekungaphansi kwasiphi isihlahla kwenzeka lesimanga lesi. Akhombe esinye isihlahla thuna amanga buyela ngapha eceleni. Usikhohlakala esidala uNkulunkulu namhlanje uzokubamba. Phinde kubizwe nalomunye athi awusho bekuyisiphi isihlahla lesi enibamba ngaphansi kwaso akhombe esinye. Unamanga uNkulunkulu namhlanje uficele uzokujezela izono zakho. Bathatha ubabili kwayibona ababulawayo esikhundleni sikaSuzana ngenxa yenkanuko. Sebehlanganise uzunge babopha amacebo ukuthi bafuna ukugcwalisa inkanuko yabo. Yabona inkanuko ikwenzisa yonke into. Ngikhuluma ngomuntu obhema iwunga. Angantshontsha iqale ring ama wakhe yomshado ayodayisa. Antshontshe amawashi amadala kade bekiwe ayiwada lokho ekuncipha izinto ngenxa yewunga. Yothi ngiyabonakala kubonakala imicrowave ayisekho. Useyabonakala vele ukuthi useyisigqila sewunga. Sebeyamxosha kubo ukuthi akahambe. Bese bemxosha kubo ukuthi akahambe sebevala sebethenga ngisho amabhedla gathi bashintsha ngisho khiye ngenxa yakhe. Usabona ukuthi ayisekho indlela manje la ekhaya. Usehamba manje uyo qhekeza emzini yabantu ukuze nje abheme iwunga. Sendinga abantu abadla ugavini nembamba. Bathwala amanzi emzini yabantu. Baklinela nje ukuphuza utshwala. Umuntu azaphenduka isibotho ngenxa yenkanuko yokuthanda utshwala. So sifanele ukuthi si-understand amandla enkanuko kuthina abantu ukuthi asilimaza kangakanani. Ngoba phela inkanuko ayingeni nje kamnandi. Ngisho ngathi ke ingena kamnandi, ingena kahle ngesisoka. Igcina seyigaxele yagamanxa khaxa. Ingakho incwadi kaJakobe ifakaza njengoba ngikhuluma nje ngokwenkanuko. Uma inkanuko isithathile, so uma inkanuko seyingenile kuwena ibeletha isono. Uma into ibelethiwe isono ukuthi u213 awakakothethe ukuzala usukhulelwe inkanuko. So ingane-ke kungena imbewu bathi ngesizulu imbewu ya imbewu ngesingisi bathi sperm bathi ngolwimi lweBhayibheli bathi seed. So imbewu ingena kumuntu wesifazane owakhele ukuthi uma kungena imbewu kuyena kufanele njengoba isibeletho sakhe sifana nenhlabathi evundile. Ingakho kuthiwa une cycle. Umuntu wesifazane lapho khona igazi lisuke lilindele lamaqanda lawa asuke lindele ukuthi ke ngesikhathi esiwukuthi esikaliwe funeka amithe. So uma engamithi lo maqanda ahlale azaphelelwe isikhathi expire bese ke aphume lo kuphuma igazi umuntu wesifazane kungakho beya esikhathini. So uma esikhathini uma emva kwesikhathi eqedwe kuma esikhathini lamaqanda kumele futhi aphinde develop. So bese developile lamaqanda umuntu wesifazane uma umuntu wesilisa engena kuyena echitha imbewu ufike abambe lamaqanda afike athintwe ile mbewu engenile. Mese ayamngele lembewu mese kwakheka ihlulu. Lolo hlulu mase liyakhula likhulela ukuthi libe umuntu. So nesono singena kanjalo kumuntu singena njengembewu sifika vele wena uyinhlabathi evundele ukuthi wena ungenwe imbewu. Kepha ungenwe yiphi imbewu? Imbewu wrong. Awungenwanga imbewu efanele. So bese ingenile lembewu le ethiwa ke isono bese singenile sifana nomuntu otetile. Uyateta uyakhulelwa. So noma ingane ikhula
izinyanga ezishagalolunye esibelethweni nasesiswini somuntu wesifazane kanjalo nesono siyakhula kancane sikhula ngaphakathi kwena isono ngalesikhathi sike ngqondweni yakho ngalesikhathi sike enhlizweni yakho kuyothi ngelinye ilanga isono sizale ukufa isono sizala ukufa usho manje ngalesikhathi sowenza isenzo esibi sozala ukufa ngoba yini lisho iBhayibheli kwincwadi yamaRoma sahluko 6 from verse 23 ngokuba inkokhelo yesono ingukufa. So uma sawuthetha uzala ini ukufa esonweni inkokhelo yesono ukufa. So mase uzale isono wena usuzale ukufa ngoba usuyasenza isenzo sokufa ekuyisona senzo esizoholela kuphi ekufeni. So uma ungakosenza isono umqondo wakho usengaguquka uma uzothola abantu abanomoya wembewu elungileyo abazobulala lokhula ngoba isenzo noma umcabango wesono usake engqondweni yakho inkanuko isabusa kwena awuwayenzi sengenzeka uhlangana nomuntu ozokukhuza kuleso simo leso sokholela ekutheni wena usindiswe kwinkokhelo yesono okungukufa ngokuthola imfundiso ephilileyo osephakathi kusengabulawa ukhula kushintshwe ingqondo yakho ibe yintsha uphume noma ngabe isiphi isono phakathi kusona ngokuthi wena uvumile ukuthi le mbewu kamoya oyingcwele ifakwe kuwe. So uJesu ke wafika ngaphambilini uNkulunkulu ngesikhathi uSathane efika ezokhohliswa uEva noAdam. Umthetho kaNkulunkulu wabanzima emva kwalokho ngoba wawuwathi umuntu ufanele afe owonayo. But uJesu uma esazogcwalisa ukuthi aseke isidingo sokuthi bafe ngoba sebebulalana ngendlela enjani engasile. Sebebophelana amacebo nozunge ukuze babulalane ngendlela engacacile. So uJesu uzothatha lokho ke manje. Lawo manje akuthini ukuthi sibulalane ngokomthetho ngokwenyama. Uzosinika manje uJesu amandla ukuthi uma siyenza intando yakhe kuze kube sekufeni siyakuzuza ukuphila okuphakade. Ingakho enza umfanekiso ngokuthi ke umlilo wensimu watshala ebusuku kwafika isitha safaka ukhula. Ngakusasa uyavuka kukhona izitshalo zakhe kukhona nokhula. Ziyabuza izinceku zakhe zithi awutshalanga yini imbewu enhle lana kuphela. Bese athi no isitha esenze kanje. Bese bayabuza ke abasebenzi nezingeke ukuthi sambe senze nyasolisusa ukhula. Athi no yekeni ukukhule konke kanye kanye. Kuyothi egcineni kwakho konke kuyobe sekuthathwa ukhula kanye namabele kubuhlukaniswe ukhula lihambe loshiswa amabele angene enqolobaneni. Uthi isiphetho somhlaba yileso njengoba kukhona izoni nabalungileyo kuyimix enje. Okholwayo nophila ngezwi uza kuphila impilo efuna uJesu kuze kube sekufeni kwakhe. Egcineni bese buya uJesu nezingelosi zakhe esezokwahlulela umhlaba uyofika nezingelosi zakhe asahlukanise. Athathe izimbuzi asibeke ngaka left athathe izimvu asibeke ngaka right athi wozani nina abakhethiweyo bami usukela ekwakhiweni komhlaba nizohlala ngakwesongunene. Ekhuluma nezimvu nabantu abezwa izwi lakhe bese kuthi bonke abantu abangazange balizwe balenze izwi kaNkulunkulu bese athi laba abathathe bayolashwa endabeni yobumnyama lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo nomlilo wakhona ongaqisheki kanye nezimpethu zakhona ezingafa. Ingakho ke namhlanje nithiwa siphila ngaphansi komusa ngoba anuqondi usho ukuthini umusa. Siyekelwe sonke ukuthi sikhule. Abonayo bazokhula vele konakaleni kwabo ngoba bafakazela iBhayibheli. Kwincwadi yesibili kaTimoteyu sahluko 3 from verse 12 no verse 13 ikhuluma ngokuthi vele ababi bazoqhubeka bande esonweni
babebhetheke bekhohlisa nabo bekhohliswa. Ngoba yini bagcwalisa lento le eshiwo iBhayibheli ukuthi njengoba sibaningi vele nje lo mhlaba wakhelwe thina sonke. Kepha lozayo oba ingcosana. Ingakho uNkulunkulu athi wathumela ukuthi kuyokumeka abantu for imshado. Kepha banqaba abanye abantu babhizi babheka insimi zabo abantu babhizi benza lokhu nalokhu yababe busy abantu. Wasethambani ke waqasuka futhi umnini wendaba. Wathambani ke noma ezindaweni eziphakeme nezindawo eziphansi nibize bonke abantu. Ingakho thina abantu bezizwe sangena emseni kaNkulunkulu ngenxa yabantu abanikwa izwi labahlula. So, mawuhambe uyofunda lencwadi le. Matthew sahluko 7 from verse 13 and 15. Iyakutshela ukuthi indlela ensindisweni incane. Kepha abazalwane emhlabeni baningi. Kepha abahamba indlela ensindisweni ngokweqiniso bancane. Jesus, hallelujah. Abakhethiweyo ilabo abahamba ngokwembhalo. Bathi abaningi bahamba ngokwezimfundiso zezwe nokucathula kwezwe. Utheni umbhalo? Ngenani ngesango elincane. So kunesango elincane abantu basishumela nje sihamba ngesango sihamba le ndlela encane. Incane indlela yakhona. Isango lakhona lincane. Ukuze ngingene la bekumele ngeke ukufeba. Bekumele ngeke ubhema ugwayi. Bekumele ngeke utshwala. Bekumele ngeke uqamba amanga. Bekumele ngeke ukuzitshela nokuziphakamisa. Yini ngokuba sengize kule ndlela manje kuthiwa incane le ndlela le. Ngeke ngingene noma wami noma nobabu wami bedonswa yini? No. Indlela le umuntu nomuntu azihambela yona. Awuhambela omunye umuntu le ndlela le. So abantu abaningi babhajiwe emagameni amasonto babhaje kubafundisi babhaje ama-uniform nemfaniswano. Jesus. Bafuna ukungena nezono zabo kule ndlela. Ngeke. Yeah, hallelujah. Isango elincane le. Yes, Lord. Lincane lesango. Ngokuba isango libanzi nendlela inkulu. So le ehanja yombani eyisa ekubhujisweni. Iyona ke legcwele abantu abayibhujisweni. Baningi abangena khona. Baningi. Yabona nje wakutshela emhlabeni sibaningi. Safika sonke lapho masingena umuntu ungena nga1 emhlabeni angikhathana bathiwa namawele. Mawuphuma esibelethe sikwama wakho aniphuma inibambele nomfweni kanje nihamba. Hallelujah. Ungena wedwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Emhlabeni. Nokuphuma kwakhe emhlabeni ngikho ngafana maningi awufi noma wakho awufi noma babo wakho. Awufi ufuna ngale ndlela ofuna ngayo. Ungafela ebhanoyini, ungafela esitimeleni, ungafela emotweni. Ungafela endlini. Nabantu ongabazi. Seniyaphuma emhlabeni. Yes, Lord. Yes, Lord. Awuphumeli bona abanye abantu. uJesu kuphela waphumela thina emhlabeni. Amen. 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 Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Kepha isango lincane nendlela. Isango lincane nendlela. Iyingcingo. Indlela iyingcingo. Eyisa ekuphileni. Ima uhamba kuthiwa kubeka ucingo la. Bethiwa unikwe le thuwa lokuthi uhambe ucingweni. Ngeke uhambe ucingweni ngathi uhambe emgaqweni omkhulu. Uhamba ngokucophelela ukuze ungabi kule ndlela ewucingo. So kubalekile understand ukuthi njoba sibiziwe emgceleni labantu lembhalo bayidlula ngathi ayikho. Kanti yona mbhalo lesoneza uNkulunkulu. Understand ukuthi wena ukuphila kwakho kukuphi. Ngokuba lezi lingo nezinkanuko nokuyengeka okukhona emhlabeni akukhonela ukuthi wena uthi mawuwile kuthi uzozwela wewe ukuthi hayi wawangephutha no. Ubonile ukuthi uwile. Wenze injani so ubonile. Hallelujah. Ukuba phela ke sifanele ukuthi sime ukholweni lethu. Siqine emgcoleni. uJesu Kristu inkosi. Banika incwadi yezenzo 2:38. Laba abafuna ukwazi ukuthi yini kumele bayenze sebehambile indlela bebanjwe inkanuko bebanjwe umoya ukuheka benga-understand ukuthi yini kumele bayenze bafuna ukwazi ukuthi namhlanje yikona kuphi kumele ngikwenze noma indlela kumele ngihambe wayesethini uPetru ukubona Phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe yilowo nalowo fanele abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zethu ukuze sethelelwe izono zethu khona niyakwamukeliswa khona ke siyokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu isithembiso ngesethu esabantwana bethu esabo bonke abakude bonke bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabisa inkosi uNkulunkulu
uNkulunkulu wethu yakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. So uma sowufuna ukuphuma kumoya wenkanuko uzotshela abazalwane noma usibhalele ukuthi sikukhulekise uvume izono zakho kuNkulunkulu bese ke emva kwalokho ungena emanzini egameni likaJesu Kristu sidile nomoya wenkanuko ukuthi sobulale ngokuzila ukudla ukuba isizathu sokuzila ukudla ukuthi sibulale izinkanuko nezimfuno zethu ezithandwa yithina. Kepha senze lokho okuyintando kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna siyincishe inyama amandla sinqobe ngezwi lakhe elinamandla ngaphezulu kwakho konke ukuba umoya ophilisayo. Inyama ayinanzuzo, inyama izifunela okwayo nje okuphambene nokukamoya. So uma sowufuna ukubhabhadiswa ungazange uzubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu ube sosithinta kule mniningwane oyibonayo noma kwi-email address. Uma unombuzo ophathelene neBhayibheli ube sosithinta nakhona kule mniningwane oyibonayo ne-email address. uJesu Kristu inkosi uthi uthembela uzifolo umkhuleko bhuti wami. Uyinkosi uyabusa Nkosi namandla wena wedwa owadala izulu nomhlaba Nkosi wena wedwa konke Nkosi okwavela ngawe siyakuthobela ke Nkosi kuyisonto siyazendlala kuwe Nkosi siza kuwe sizokubonga Nkosi namandla sizokuthobela ekseni uNkulunkulu engcwele sibonge umusa sibonge Nkosi namandla ithuba ukuba ithuba leli Nkosi uthi Nkosi namandla incebo yakho ifunda kahle uthi Nkosi sonke simenyiwe Nkosi kepha abayingcosana Nkosi abavumayo abavuma Nkosi isimemo ngokuba Nkosi sonke sibeziwe lisho njalo izwi lakho Nkosi lithi Nkosi namandla unesineke awuphakami ngokudinwa uNkulunkulu engcwele ngokubani ufuna wonke umuntu ahlengwe Nkosi. Baba siyabonga ke ekseni Nkosi namandla ukuthi ke Nkosi usenze sibe izitsha zakho Nkosi zokwamukela izwi lakho Nkosi engcwele. Siyabonga ekseni uNkulunkulu namandla umusa wakho siyabonga ekseni Nkosi konke baba ohlenga kukho konke uNkulunkulu engcwele osenzela kona baba nokuthile Nkosi singasoze sakuqonda ukuba wena Nkosi umfeli wethu ukuba wena Nkosi uwena Nkosi namandla uhamba nathi wena Nkosi oswelayo wena Nkosi ungasoze Nkosi washiya ekseni Nkosi namandla siphakamisela izandla ekseni uNkulunkulu engcwele siyakubonga baba siyabonga kuyisonto lithi izwi lakho usuku lolu lenzile Nkosi ngakho ke siyakujabula Nkosi ngalo ngakho ke siyakudumisa ekseni Nkosi siyathoba kuwe Nkosi namandla sizothi Nkosi impela akekho njengawe Nkosi akekho baba ongalinganiswa nawe siyabonga umusa Nkosi siyabonga uthando Nkosi namandla siyacela ke Nkosi engcwele siyacela uNkulunkulu namandla usize sonke ngabanye Nkosi usize uNkulunkulu engcwele usikhiphe Nkosi amandleni asono usikhiphe uNkulunkulu engcwele enkanukweni usikhiphe uNkulunkulu engcwele okuthandeni izinto zesikhashana ezingasho lutho Nkosi izinto uNkulunkulu engcwele ejabulisayo ejabulisa inyama kepha uNkulunkulu engcwele utholakala ukuthi ekugcineni eziningi zazo baba isiphetho sazo singokufa siyacela Nkosi engcwele ukuthi usiphe ngaso sonke isikhathi ukulangazelela okuhle silangazelele Nkosi ukuphila silangazelele ukwenza kahle Nkosi egameni likaJesu wena wedwa Nkosi ukwaziyo Nkosi ukuhlukanisa umuntu nesono wena wedwa izwi lakho Nkosi elikwaziyo Nkosi ukuthi likwazi ukuthi mase lifikile enhlizweni yomuntu libe Nkosi imbewu ekwaziyo ukuthela ithelo siyacela ke Nkosi namandla usukhulumile Nkosi may this preaching O Lord be not in vain O God but dwell it in us O God so that Almighty Father kwazi ukuthi kube khona imbewu siyacela umusa Nkosi siyacela baba usethelele kuko konke sikonayo phambi kobuso bakho ukuba ithe incwadi yakhe engcwele nangokucabanga Nkosi sesonile Nkosi uNkulunkulu engcwele siyanxusa ke egameni lihle likaJesu Kristu Nkosi ukuthi uhlanze Nkosi ngegazi lakhe engcwele uhlanze uNkulunkulu engcwele izono zethu uhlanze Nkosi ububi bethu uthi wena Nkosi uzani kimi uNkulunkulu namhawu uthi wena Nkosi
wozani sithethe indaba Nkosi. Awusigxoshi Nkosi namandla ke futhi wonke umuntu Nkosi oselizwile izwi makeze kuwe kuthethe indaba Nkosi. Almighty God, usibuyisele to reconcile us with you. Siyacela Nkosi namandla ukuthi usenzele umusa, usithethelele Nkosi. Egameni elihle kaJesu Kristu Nkosi, siyabonga ke futhi Nkosi, siyabonga ke Nkosi yamakhosi, siyabonga Jesu Kristu wena wedwa uyinkosi yethu. Phakama njalo Nkosi, mana njalo uNkulunkulu engcwele impela udumo olufanele. Egameni elihle kaJesu Kristu siyakhuleka siyakubonga. Amen.